Siyanibingelela la kwi-MM Experience Mbaqanga Maskandi Experience. Lo nibingelela emsindi ezimnandi umfana Solundi sithi ke kwekaphunga noMageba. Namhlanje sinithulela uhlelo oluyinqayizivele sihleli nensizwa esiyidonsayo la emkantshubomvu endimeni yomculo wesintu. Kakhulukazi uma sithinta umbaqanga bathi ke ubaba uphoswa. Sizombingelela namhlanje. Ngaphambi kokuthi ke siqale lolu hlelo uyazi ukuthi okwakho okufanele ukwenze ukusubscribe bese uyabuka nje bese uyakhomenta usitshele ukuthi konke esikwenzayo uhamba kanjani. Thina ke silethele into yenu baba uPhoso siyakubingelela siyakumukela ekhaya elikhulu. Ngiyabingelela ezimnandi. Siyabonga siyabona ke siphethe insizwe endala la eshanga lo liyahlobo la kudala ukuthi mula kufanele ukuthi uhloniphe uzothe kodwa ke baba siyakhulula la siyaxoxa siyabuza usiphendule usiphe nje lokho osukunakho kolwazi kodwa ke thina esifisa ukugqamisa kakhulu bafowethu ukuthi la sisuke sizokhuluma namhlanje ngento ethinta kakhulukazi umculo wesintu kakhulukazi sigxile kakhulu emculweni wombaqanga ngoba ubaba uPhoswa uyawazi umlando othinta umbaqanga. Niyazi ukuthi sibe nama artists namhlanje sihleli nesazi kangcono ngomculo wesintu umculo wombaqanga kakhulukazi. Nani ke nizohlala nathi thina okwenu ukuthi sinilethele into yendlela. Baba uPhoswa ubaba uPhoswa ubani ungwakabani udabuka kephi? Phoswa umphumzini uSipho wakaPhoswa. Ngokuzalwa ngizalwa eBhulwa endaweni yasenkila abantwana eShaba. Eduze kwesikole nje iDlangane. iBhulwa ke indawo edumile eyaziwayo ize kuyindawana enedolobha elincane. Kodwa indawo eyaziwayo ngoba inawo amaqhawe wakheqizile. Ngiyijwayele nje ukuthi uma ngikhulume ngomhlonishwa unkosazana uDlamini Zuma uzalwa khona. So ngingalishintsha igama lakhe mangabe kwenzekile ngatshela umphakathi. Abantu bakaPhoswa ke baningi ke lapha eBhulwa endaweni yaseNkwezela khona uma uhlandlule eNkwezela ushona phansi ngathi kuthiwa engudwini. Baningi lapho babe baningi eRichmond sebekhona ke nala eTaylors. NaseMaritzburg oGemaseke ngoba kangokuthi eRichmond nje kuthiwa khona isigodi sokufika Gengeshe ubona lapho nawe awulishiya iqhawe wazi ukuthi la velele endaweni yangakini na iyona ndlela enazi ngaka ukuthi cha nathi savela emhlabeni nganansi intokazi. Cha ke ngishiya ngempela ngoba namhlanje ngicala ukuhlangana noNqamalala ngathi uma ngimtshela ngwaseBhulwa wahleka njengensizwe ehlala ihlekani wathi iBhulwa ngithanda kabi ngathola umakoti Lingosibari lapha njengoba anosibari kaNqamalala umuntu obumongameli wezwe. Bafowethu namhlanje niyazi ukuthi la sigxile khona baba uPhoswa sigxile entweni ethinta umculo wombaqanga. Ngaphambi kokuthi sifike lapho ubaba uPhoswa yini emhlanganisa nomculo wombaqanga kakhulukazi umculo wesintu umculo omgxobanya singakangeni sigxile ezimpandeni ukuthi usichazele kabanzi ngawo yini ekumatanisa nalomculo usukaphi ukuthi uzumatane nalomculo wombaqanga. Ngithi ngiyakuhlebela ungatshela umuntu. Umama ekhaya ubedayisa edayisa ngempahla leqedwe kona. So sikhule ekhaya kunama hi-fi nje. Kuneredo nje ziduma nje uma ufuna indawo la ziduma khona uzwela Phoswa. So uma bese simtsheleke ukuthi ma kunerecord la eliqhamile asithengele uma. Ngoba uma ngibuyisa umqondo wami nje eqaleni ngithi mangizilalela izingoma zeNtuthuko Brothers ngibona ukuthi izona lezi ezazidlala ekhaya. Kodwa ke ngesikhathi ngivuleka amehlo ngavuleka amehlo sekudlala ethi umshoza yeSoul Brothers. Ngiyayikhumbula nje yayize ibe ingabi iminyama irecord la khona lalingemnyama lalicwebezela lo okwakuphawula ukuthi sebeshaya igolide labantu abacula la with label masterpiece leya iblue. Then ke uma wasithengela umshoza kwahamba wasithengela akeniyeke ubutsotsi wasithengela umama kaSibongile wayesithengela nje uma wonke. So kwayinto engenayo thina uthi ekhaya besibathathu sonke suthanda lomculo nje bashone nje abafowethu kuyiwona amakhasetha khona nje ekhaya.
ngasala nawo nje mina. Nangishela ngalezi inkathi yayikhona lento thina sikhule kuhanjwa imfula lapha kuyobangwa obaba lapha bebanga nathi sakhula salandela lapho ngoba phela ngiyabona hayi khona impela mhlawumbe ngomzukulu omalume bami yebo omalume bami bebeshaya ingostini beshaya iziginci so bekuyintsizwe bezishela sikhule nje sibukela kubona komalume ngoba ubaba wahamba wayokwakha ngithi nje ekhaya izingela abantwana ingasekhweni laba ubaba wahamba wayokwakha ngasekhweni so besihlala nomalume kade beshela ke kuzinsizwa nje ebezilandela so ngiyakhumbula nje kuthenga ivolume 2 ekhaya sinebhuku kwethu nesithi kuthenga ivolume 2 sicathi ivolume 2 yesingisi afumana ukuthi ngidinga ivolume 2 masisedla ivolume 2 obiyeka mali ngoba utshona buya kwehlula awusuka abantu sethuke siqale singathi sishona phansi ayisibuye ngoba le yona into edlalwayo ibuye ingene kuthina siyithande futhi ngoba ne record nje lokuqala elathi ngoba umalume elithi hayi lokuqala ngiyakhumbula lathi ngoba umalume kwakuyila abafana besishingishane noma ungazelathi sikamanzi ngophondo yalathi kwakuyi record nje straight lasekhaya laliphatha umalume yalathi sikamanzi ngophondo yeah so kwakusombhaqanga wonke lo ukungena nje kwawo kumina kwakuyinto nje ekade ithengwa nje uma kubona le record nje lalithengwa kwazi wagcina uthandeka iyona into ozeyilalela phela yona into oyithandayo ekhona unamandla okuthenga okungale kwalokho iyona into ekhona edlalwayo nasemsakazweni idlalwa yona yeah nasemsakazweni idlalwa yona Baba uPhoswa ngiyezwa ukuthi uthando lwakho lomgqobanyawo lwaqalaphi ngifisa ukuthola ke Baba uPhoswa la ukuthi njengoba umgqobanyawo umculo osithi umbhaqanga ngokwazi ke njengoba nathi sikhula lelo umgqobanyawo kanti sesithola ngoba nathi lokhu sithekela ulwazi kanti intsha nje kakhulukazi ama 2000 izingane zenu ngoba kuhambekile singabona nje ibhuku eligezile khona iminyaka ihambile kodwa ngokubantanisa isikhathi saqala Baba uPhoswa nesikhathi samanje uma ubuka umbhaqanga uqhathanisa isikhathi senu ubona ukuphi umbhaqanga kwisikhathini sakudala samanje no sisuke sanebhadi emsakazweni umbhaqanga bawulimaza ngiye ngithi mangikhuluma ke ngithi ke umsakazo uNkulunkulu wepropaganda into yakho uma izokwakhiwa emsakazweni iyachuma into yakho futhi uma ibulawa emsakazweni iyafa so umbhaqanga ubulawe emsakazweni ngoba akekho ongazi umbhaqanga okwaba unumber 1 wonke umuntu obecabanga ukucula becabanga ukucula umbhaqanga ngoba bekuyiwona umculo obohamba phambili ungekho uMaskandi ukhona uMaskandi mdala phela waphuzishukela kodwa uphuzishukela bawufica umbhaqanga noma wangena kanye naye uphuzishukela uqala nje ngama 60s early 60s futhi dala nje uphuzishukela uMaskandi mdala kakhulu yes uMaskandi mdala kunombhaqanga mdala nombhaqanga kahle ingane yalezi zinto yini Scatamia ngoba iyona ngoma busuku ke ngathi yayidlisile no ngathini Scatamia umbhaqanga uMaskandi ingane zandawonye yebo kuhlukana kubaba ukuthi uzithanda ngokufana ingane zakhe noma khona ayithanda kakhulu ekhaya ngoba uyamlalela noma ngoba amlaleli yes kuphela bathi into eyodwa nje Scatamia uMaskandi umbhaqanga into eyodwa phela umbhaqanga before kuthiwa umbhaqanga bekumqashiwe ngo64 kwakhiwe iqembu lamahotela Queens yebo ngo67 kusho ukuthi 3 years later kwaqhamuka uBabs Emlangeni nesoul music isuka lapha kumqasheni cha izimele wayikopisha phesheya sithi masixoxa naye athi wayumlandeli kaWilson Pickett usaphila benophesa Sledge saphila ayo ku 24 February uzobe hlanganisa 83 years yes but ibirthday yakhe ngomhla 24 February hey uzabe 83 kade khipha ingoma nje ethi kumnandi esilongo nje isoko yes kade enzo 81 years so lento misuka lapha na kumqashi igudla so isuke lento ngo67 aqale isoul then bese abemaningi kamaqembu esoul kusho ukuthi ngala sinomqashi umqashi ongakhohlwa ukuthi umculo odominate wabantu besifazane ngoba phela indoda iqashiye uqashiya osisi into bizomqashiya
Ngiyazi ngisho zicula nje zithi intombi zomqashini ngeke uzwe kuthiwa khona insizwa zomqashini intombi zomqashiyo insizwa ziyagiya yes then kuthe ngo 76 ngesikhathi iSoul Brothers seyiseGoli iSoul Brothers yasuka la idlala iSoul Music yahamba eGoli iSoul Brothers yeGoli ibizwa ngani ngeYoung Brothers mayifika eGoli ingene ngaphasi kwamasikane shaya isikhathi la iphuma khona kumasikana iya eGalo mayifika eGalo yafika yanikezwa uHamilton Zimande uHamilton wathi abasebenzi naye basebenzisana nezintombi zesimanje manje uHamilton neqembu lakhe lezintombi zesimanje manje then bathi mabe blenda kwaphuma into emnandi yabo kanti kuzobafica uma befika la beSoul Brothers eGalo bafica uMoses Ngwenya intombi ngale sihlezi zodwa uMoses uyahlala nabo uSol Remezi nabanye ke kodwa ke ubhuti abadala abaficela then makufika iSoul Brothers kwafika ontanga bakhe asuka ngalo azohlala nabo hlala ontanga bakhe bacula ndawonye abaculi ndawonye uMoses ukuyintombi zesimanje manje uZimande unamaqembu amaningi amamitshithe esimanje intombi zesimanje manje obani kuningi nje ngaphasi kwakhe ingabo inkampani yakhe yayibizwa ngokuthi siba isikhulu you see ngesikhathi behleli laba ngoba abafana abancane abezwanayo uma bepractice laba bizingoma zabo zesoul afuyithwa hamba ninyula utshwala kuphelile uyimamazana ntombi kaMwilase ngesikhathi beyipractice lento badlala iginci zodwa i-rhythm i-lead i-bass guitar nama-drums nawo yonke into ngoba bahleli la e-studio la bepractice khona uMoses avela afaka ama-keyboard lawa phezu kwalento abayenzayo ivele ibe mnandi lento akalo nilungu labo kodwa uzwa ngokuhlala nabo upractice nabo afake la ma-keyboard wathi afika uNzimande wafika bepractice udlala lo organ lo angithi awukho vele organ kulento kulomculo ucula la uyaqala la ngoba phela uyaqala ukufa ngoba umuntu wayintroduce lento uNzimande le ya organ ngoba wamemezela nje wathi ngifuna umuntu okwazi ukudlala organ kwasho ukuthi nomfana omncane ona 15 16 years osanda kuyeka isikole waya khona wayofesa ubekade epractice lento ekhaya wafika uNzimande wathi woza mfana wayishaya umfana waphasa wamqasha yabo then ngesikhathi epractice ungwenye ngesikhathi eyifaka ungwenye lento yavele yamnandi ungakhohlwa lama instruments lawa ase-edwe ngenye instrument so kusho ukuthi le flavor seyifakiwe seyenza kube mnandi more than yabo wangena uNzimande bepractice wathi lalelani hlanganisani nina niqambe ingoma ngizohamba on record wakhona umuntu wayesharp kwela bakuSoul Brothers very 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 sharp owayedlala isiginci kwakuthiwa uZamthetho usaphila noTuzi yena uqala washo no 1979 same time wacompose ingoma ethi Mshoza yabona kuqala ke bowuthi mawucompose ingoma bese ibhalwe kuthiwa Mshoza bese kubhalwe ngezasi ngamagama amancane kuthiwa Team Mthetho ukuthi uyena umuntu oyiqambile lonke out of a group yonke akompose le ngoma ethi Mshoza then kwase becompose isibili ke ngoba phela njengoba kuyiplate nje kufuneka liphendule idlala enye ingoma ngala idlala enye ingoma ngala ihambe le ngoma iyo record abhukhu uNzimande bayi record ingoma bathi babeqeda ukuyirecorda same time bahambe baye eRhodesia angazi noma uyazi eRhodesia iZimbabwe ke leyo okuseZimbabwe kwakuseRhodesia ke njengoba phela kuyiRhodesia nje it's umuntu owayecolonizile kwakuScecil Rhodes then iqanjwe ngaye awuthina kuphi khona ngoba phela sibancane thina bayiRhodesia ke bafika lapha eRhodesia badlala nje kuyaliwa kulwelwa inkululeko kunombango kunamabhombu la bayakwazi ukuthi ukubona ukuthi lo lapha cishe ngebhombu lapha bakhethe indawo mabehamba kuyaqhuma kuneyiqhuma nje kunamabhombu left and right mabefika eRhodesia badlale bezwe ngoba bahamba isikhathi eside kuyitho bezwe kusho kuphela South Africa record label uLikhize Manga liyathanda leli Mshoza kangangokuthi within 3 months la selishaya igolide yabo ingawo ngithi ke iplate lasekhaya laliveli lona lingasemnyama la selicwebezela la seline trademark ukuthi labantu sebe yes bahambe bakwenye level yes
asebeshaya igolide. So manje njengoba badlala isoul lapho kuseyisoul ayikafiki la akafiki la kulomgxobanyana noma ngobani ngisikhuluma ngawo. Yebo kuseyisoul lapho 77 sebesematheni ke manje bakhipha iLP futhi ethi ake niyeke botsotsi. Kuleyo LP kunengoma usala sithandwa uthandiwe kusegoli lapha ziyaduma sidlala idisco yabona ziningi nje ingoma ezilapho umama kaSibongile kanti umama kaSibongile uzovela kuphuma iqhubu abe hit. Lo mama kaSibongile uma iphuma iqhubu uma edlala ukungena kwakhe isingeniso sakhe organ enkulu. Umuntu olida lapha mama kaSibongile David Masondo sola phambili. Ngoba phela beqala ukucula kwakucula uMasondo kule nje oqala iLP kwakucula uMasondo noZenzele bengakaphumi beyiSoul Brothers. Basebe yiSoul Brothers ngesikhathi benza nje umshoza basebe yiSoul Brothers. Yabo. Ngesikhathi benza umshoza babe yiSoul Brothers ngesikhathi bengaka record babe Young Brothers noma ngesikhathi be recorda namanye amaqembu bengakafiki kunzimande besarecorda noMthembu Queens nobani babe Young Brothers mabefika kunzimande baba yiSoul Brothers. The reason why be yiSoul Brothers bathula isoul isuka lapha le bathula isoul bayiSoul Brothers yabo. Ku77 makhiphe lo mbhaqanga no le soul leya akeneke betsotsi. Then umama kaSibongile abe hit eyasumisa wonke umuntu. That's 78 kwasukuma amaqembu amaningi kwasuka abantu nje abaningi bahamba bayongena emculweni ke kwakusa audition wake kusenziwa ilento kwakusa senziwa ama demo. About u78 wasikhiphela uPet Shange wasikhiphela uSteve Kekane wasikhiphela abangani. uSteve Kekane wafika kuqala then kweza abangani kweza uPet Shange. Mabefika abangani wafika uSteve noline wakhe naye oseceleni nje. Yes kodwa umbhaqanga kodwa oseceleni unesandla sakhe nje wovela uSteve ke lo. Yabo. Kwase kufika abangani bafika ba challenge Soul Brothers kodwa ngomunye ulayini la wazaleka khona kumbhaqanga le ayiqembu labangani lidala awulidala laliveli likhona lalikade libizwa ngeFriends. Uyabona ubaba uFunky Masekemo Happy lo wayicula kwiHarare khona liyangoma lethi Give angazi noma uyayazi yena ucula phambili lapho Give yabo. So kwakucula yena ke phambili khona ingoma nje ethi ungabomhleka omunye umuntu ngoba yona ungabomfisela omunye umuntu intwembi yayiculwa wena uFunky Masekemo. Ngicabanga leyo ngoma yangena kwiLP yokuqala abangani ethi yindi indlela. Then ba challenge iSoul Brothers ngalo line nombhaqanga oshintshe ispeed sathi ukwenyuka neorgan yakhona yanamandla. Then iSoul Brothers yabona labantu basi challenge futhi bawushintshile uline wethu bawudlela uline wethu aqhamuka ngenye indlela ila kwaza la khona umbhaqanga ke manje ngoba phela umbhaqanga isoul yayingenayo ikeyboard noma iorgan yafakwa uMoses Ngwenya iorgan then kwase kuqhamuka lo mbhaqanga kodwa nawo uMoses Ngwenya uma yifaka yaqhamuka iclassic isoul ene keyboard mase kuqhamuka amanye amaqembu esezo computer neSoul Brothers wasuqhamuka ke lo line umbhaqanga ke manje. Kodwa maphoso bafowethu niyazi ukuthi ke eNingizimu Afrika sihleli nensizwa umfoka phoswa la insizwe endala amadoda esinika umlando okwakho ukuthi uhlale nathi thina sihlale nawe sikulethele into emnandi uyasubscribe thina ke bese siyakulethela ulozolo lwento ewumlando echaza ukusuka nokuhlala kombhaqanga ukuthi kahle ukubalansa kwawo usukapi njengoba nizwa ukuthi usuka eimpandeni uze kube khona uSoul Brothers kwakunento kwakuthiwa yisoul le ndlela ababecula ngayo idonsa lapho. So ke namhlanje sinilethele leyo nto ukuthi niyizwe nihlaziye kabanzi uzube khona umbhaqanga uzaleke kanjani ngoba siyacheka lapho na isoul yazi yashintsha iSoul Brothers kwafika lapho ukuthi ke njengamanje uma sebecula omdavu lapha ya obaba uMasondo becula umculo wabo zakhona izinsizwa eziqhamukayo njengoba uyazi ukuthi la kumbhaqanga njengoba usunje umbhaqanga usukubelize ngokulona vele nakumaskandi kunomgqumeni wakhona
futhi nakumbhaqanga kunomgqumeni wakho nomasondo kwi gospel kwavela insizwa uJumbu uyabona uJumbu washo lathi naye banomgqumeni wabo uSifiso Ncwane so nala uzale kanjani umbhaqanga ngizathini njengoba ngikhuluma ngabangani ngikhulume ngo Steve ngithi uSteve waqhamuka no line wakhe nabangani baqhamuka no line owawu challenge iSoul Brothers bahlala phansi ngawo 78 lesikhuluma ngawo iSoul Brothers yabe seyikhiphe LP ethi Mantombazana kuleyo LP kwakunengoma zesoul nengoma ezisheshayo njenganawo lethi Mantombazane nengoma ezine taste kamaskandi khona ethi bayeza umji umvala zimande yabo kodwa iyayiculo iSoul Brothers ngangize ngiyiphike ngisemncane ngithi angiyakho iSoul Brothers yethu ngoba ngangiqawu line wakhona but mase ngiyilalela namhlanje sengimdala imnandi kakhulu then igama elithi Mbhaqanga music lazaleka lapho ngoba bathatha i-taste ye jazz bathatha umaskandi bathatha isicathamia bathatha isoul bakuvanga ndawonye kwakhipha lolu hlobo lomculo then base bethi ukudla okuxoviwe la kwaZulu Natal okuthatha impuphu ihlanganiswe nokunye bese kubondwe ndawonye kuthi umbhaqanga base beqala lo base beqamba lo mculo wabo ke bathi umbhaqanga ungakhohlwa ke esikhathini esiphambili bekuthi makuculwa kube abantu abadansayo yebo abaculi bebedlala nje insimbi dansa abantu kwahamba kwaqhamuka isystem yokuthi uma kubecula babe nabantu abazabadansela khona stage kangangokuthi ngoba phela asikhulumi ngeSoul Brothers asikhuluma ngombhaqanga iqembu iMadlala Brothers la lidlala insimbi nalo abafana bandawona babedlala insimbi nabo kwafika umthembu uMorris Mthembu ubheke zakhe wayofuna umsebenzi kubona wathi no ngicela ukucula nani mina ngizonibheka bese ngidanse washa bathi kanjani bathi cha ngizokhanda abafana abazadansela ngaphambili so uma kwenze ubona ivideo yeMadlala Brothers inabantu abadansayo umuntu afika naleyando umthembu bona bezishayela insimbi beziculela nje phela into babeyazi ke le then wafika umthembu waqhamuka neplan ukuthi kufanele ngidanse ngigqume ngibhekeleni ngihlale phansi ngisukume then yakheka leyando kwase kuba into ke eyakhekayo ke manje ukuthi no hayi sigxoba unyawo ke manje lapha ngaphambili yabo la gqotshwa ke manje unyawo ke then umbukeli wenze njani manje noma umthando umculo wahlala ke manje stage wabuka bona bedansa ke manje abasadansi nabo manje ngaloo ndlela sebebuka lo muntu manje odansa akusafani naqala kade becula khona badansa bona dansa abantu because ngiyakhumbula nje istory esenzeka kuBabs ezodlala la eThekwini khona insizwa ke yala eThekwini okuthiwa seyashona angisazi bani isibongo sayo insizwa engangisebenza nayo yayingqoqo ngayo yayidansa uma ukhuluma ngayo let's say kuzothiwa nje into ezimnandi same time kuzothiwa hey uyadansa wayidansa lo muntu lo nsizwa yayidansa kuthiwa yadansa yangena stage yayophulaza uBabs ngathi kanti siyamkhuthuza lo wenza ukuthi uMasondo empilweni yakhe nje angafuni nje ukuthi umlandeli azosondela eduze kwakhe stage kwakungathi manje uyayiphakamisa kanti cha usenomlando ngento yenziwa abalandeli uye uthi bayakuthanda kanti manje bafuna ukuzokugebenga asebebona ithu so bahlanganisa le soul ke nalo mbhaqanga not isoul nombhaqanga basanzi isoul nomgqashiwe base bentshontsha kumaskandi bantshontsha esicathamini kuya nokuthi ozodlala uline udlala kanjani njengoba uMadlala Brothers mayudlala uline wayo untshontsha kumaskandi uma ungezwa isixaxa sikaMshengu masidlala line waso sithathe esicathamiyeni uma uzwa abantu iSoul Brothers ngithatha ndawo zonke yabo iSoul Brothers ngiyijwayele engomeni zayo nje ezu10 kunengoma ezotaste jazz kunengoma ezotaste umaskandi yabo kube nengoma ke ezoba kube
vele bacula umbhaqanga ke ingoma ezinye zizaba umbhaqanga kodwa ikhona nje le yanto taste yami yamaskandi kule ngoma khona le taste ye jazz kule ngoma Niyazi ke bafowethu ukuthi sisahleli la MM experience. Ezimnandi hleli noBaba uPhoso. Baba uPhoso, ngifuna ukuchecka la ngoba sesitholile ukuzaleka kombhaqanga ukuthi uzaleke kanjani, waze waphuma amaqembu amaningi kuze kube namhlanje. Sesiya ngasemaphethweni Baba uPhoso. Ngifuna ukungibhekele la ekutheni njengoba umbhaqanga wawusematheni. Njengamanje njengani Baba uPhoso enizazi enifisa ukuthi umbhaqanga ubuyele kule yanto. Yini evimbile ukuthi umbhaqanga uncendezeleke kanje? No, ipolitiki njengoba kade ngisho nje. Umsakazo oyisikhondla khondla. Yonke imisakazo ebonela kuona. Wathatha islot sombhaqanga wasinikeza uMaskandi. Hayi. So uma sithi siyakhuluma thina abathandi bombhaqanga asisekho isikhathi eso design esisha. Ngoba sikhona phela isikhathi sombhaqanga kodwa leso sikhathi sidlala uMaskandi. So asikho ke so design savela lapha esisha. Ngiyabamba uphazamisa jazz ngesikhathi sayo. Ngiyabamba uphazamisa olunye uhlobo lomculo ngesikhathi sayo. Ngoba esombhaqanga sikhona kodwa manje sidlala uMaskandi ngesikhathi saso. Baba uPhoso, kodwa ke uma usasho njalo niye nikubuke yini uma uzosibheka njengoba uchaza ukuthi bathatha isikhathi basinika olunye genre. Niye nikubuke yini ukuthi la kuMaskandi ngoba vele angithi umculo webusiness. Yes. Ibusiness vele licompetitor kuyacompete. So ngisho ungezokulwa nomuntu kodwa uye uthi uma ubuka izinto ngala uphinde ubuko kwakho uma usuyaqhathanisa ubona hayi no ake ngizame ukuupgrade la ngizame ukuphakamisa la. Niye nibuke ninumbhaqanga noma uhlale nezinsizwe ezithize kumbhaqo bafowethu isimo siyahamba sihambe ngokushintsha. So ukuze nathi sithole islot sethu back nani baculi ake nizame ukuupgrade indlela yokwenza kuyafika entweni enjalo ukuze uma njengoba uwumulwi noma uyisilwe sokuthi umculo ubuyele esimeni uhambe nento ephathekayo ungathi uyafika usafika nengoma kaMama kaSibongile usazolwa ngayo ngenza isibonelo kodwa ukufike nento ozothi muyibeka kuthiwa hayi Baba uPhoso yabona ke nenza into ethize ke manje yebo into enje sengizama ukubeka ukuthi ukuhlaleni nabo phansi mhlawumbe ke nibonisana ukuthi bafowethu ake sizame ukupgrade njengoba manje izinto ziyashintsha ukubone uMaskandi mase sisibonelo ngoba uhlelo lolodwa ukuthi uMaskandi nombhaqanga kungakwazi ukulandelana mhlawumbe iqala umbhaqanga kuze uMaskandi so niye nihlale niyibukisise leyo nto leyo lalela babona mina bengine list ye market yeah emsakazweni ukuthi uma ufuna ukwenza imarket ngesikhathi esithize ukhokha imali engaka ku 30 seconds leyo list nganginikeze ubaba ulindelana ngene umphefumulo wakhe ngathi ngalala ngokuthula nganginikeze ubaba ulindelana ngene kukhona esasikade sikhuluma ngakho uMaskandi ubungena ngo11 uphele ngo12 ngo12 ungena umuvu maphalala alawula inhlelo azaphuma ngo6 lezi inhlelo azilawulayo zihlukahlukene zikhona nesport khona ezidlubhedu khona ungidlalele khona yonke into la then kwabonakala ukuthi lezi ezidlubhedu zingabantu ziyathandwa zathathwa zasiwa lapha kulesa sikhathi semarket enkulu ayikho imarket ekhokha njenga nemarket engena kusikiya ngengoma emsakazweni ayikho imarket ekhokha njenga lo market le wasuthathwa umbhaqanga wasiwa lapha ngesikhathi usiwa lapha ingobani ingoba abantu bazasithenga isikhathi sokumarketa into zabo ngenxa yepolitiki wakhishwa umbhaqanga wasala uMaskandi lo mbhaqanga okhuluma ngawo wena othi kufanele ube noshintsho one uMaskandi awuculi uyabiza uyamenza kambhaqanga kuyacula uMaskandi uhlukene kabili khona uMaskandi ocrossayo mawucula khona uMaskandi olandela insimbi ukuthi insimbi iqhubula kanjani nawo umemeze kanjalo umshado akulona ijele no basketball nawo akulona ijele yabo leyo ndawo uzifika umbhaqanga kambhaqanga kuyacross so usho umbhaqanga ujulile
kunomaskandi ngafuna uvutha uma uzoshaya umbhaqanga awushaya umbhaqanga ungavuthile yabo kamaskandi uyakwazi ukuthatha ingoma lapha ibe nishani insizwa ubuzo ushaya ubasket wakho ozolandela lento equtshulwayo esokhipha ihit la yabo so uma uthi wena akube khona ushintsho one azi ukuthi ukhuluma ngani mawukhuluma ngoshintsho okokuqala okwesibili ushintsho alibe khona into ekhona phela edlalwayo mawuzoqhamuka soqhamuka noshintsho entweni ekade ingadlalwa wazi ngani ngoba nalo shintsho luzophindela ingadlalwa futhi ngoba vele phela udlala ake uqala udlala uqala sibuyele kuona suthande ubinikeza isikhathi esenele uma usudlalwa ke bese bawu-upgrade ngendlela bangawu-upgrade uza-upgrade into vele ongazi noma uyi-upgrade akufanele noma uyi-upgrade ongafanele ngoba vele ayidlali hayi ngiyabuza mabuphoso noma-ke kungekho la esigxeka khona iy'nhlaka ey'thize kodwa isikhalo siyamele ukuthi nidlulise kodwa-ke engifisa ukubona babuphoswa noma engifisa ukukubuza noma umbona ke ngisho kanjalo ukuthi la njengamanje sesiphila esikhathini sesimanje manje thina sizingane zenu kakhulukazi igenge lecula umbhaqanga ikhulile iningi labo bakhona ke abasebasha kodwa ngiyafisa khona babuphoso njengensizwa ebayilalelayo ukuthi ke nibheke le yesimanje manje njengamanje uno TikTok uno Facebook ngale kokuya emsakazweni ngokuhlukahlukana kwayo emsakazo emincane nemikhulu kodwa uTikTok uyayenza ivalue yento ukuthi ibe khona ke ngithi social media uyayenza ivalue yento ayikho into ekhokha njengama social izinto ama platform ngendlela ekhokha ngabo ukuphosa mfuna uqamanga abantu banemizi bakhipha kodwa la kumbhaqana kukhona kustakhe khona ngolwazi ukuthi ake siyiyeke imsakazo siyiyeke iziteshi ake nibuye niyibuke ngehlo lesimanje manje ukuthi bafowethu niyabona ngathi sivalelekile kodwa iupdate yethu akibuye ize la kwi-social media ake nenze u-social media unisebenzele ikhona into enjani ngena ibuka yini noma mhlawumbe benithabheka imsakazo kakhulu Yabona ngenza umlando kaDavid Masondo sasizalwa nomhlangano estation somsakazo omkhulu la ukhozi ngakusasa kwakungapheli ngisho 24 hours sasingabavesela ngase ngina 160,000 viewers la kwi-social media ngomlando kaDavid Masondo ngaze ngabakhombisa ngathi bhekani ngizama ukubakhombisa ukuthi abantu banesasa selinganani ngombhaqana ngenze isimemezelo ngesikhathi iSoul Brothers ikhiphile ngathi sicela nivotele ingoma yeSoul Brothers ukuze ikwazi ukungena ku-top 10 engomeni ezohlukanisa unyaka ngakusasa ngathi uma ngifonela uNgwenya ngamtshela ukuthi seyenze 160,000 viewers abantu ukuze abantu ngendlela babeyithakasele ngawo le ukuthi bazovotela ingoma yombhaqanga ukuthi ingene ku top 10 yengoma ezohlukanisa unyaka ngibuza ukuthi yangena yini ngibuza ukuthi yangena cha ngicela ukuyitshela eSouth Africa leyo ngoma ingenanga kwi top 10 isizathu sokungangeni kwayo ku top 10 yafeyila ukhozi yafeyila kwazibona bodwa ukuthi yafeliswa yini nayisubmit kwenziwa yonke into yafeyila so ngeke isakwazi ukungena kwi top 10 ezongena ngoba ifeyilile yafeyila kwaphasa ezinye hayi lezi ezazivotelwa kwaphasa bezingavotelwa le beyivotelwa bengela abantu abayivotele yafeyila manje uyayikathi isingile yayiphuma emhla ka25 October umsebenzi omunye uzophuma umhla ka25 November so lephuma emhla ka25 October ngesikhathi siyiphusha siyipromoter sitshela abantu ukuthi abayivotele kwenzeka yonke lento khona izongena engomeni izohlukanisa unyaka yavela yafika yafeyilisa ukhosini so ngitshele ukuthi ke yini ezokwenza ukuthi umbhaqanga uthole lela sasasa kubantu ngoba uyabona ipolitiki inkulu yebo cha nanokuthi ke baphoswa ngiyayizwa indlela oyibeka ngayo mina ekubhekeni kwami ekutheni ipolitiki ikhona ngiyavuma mina njengomuntu obesakaza umbhaqanga ngiyalwazi usizo lwambhaqanga kodwa ngifisa ukubuka la ekutheni ngiyayibona yonke ingcindeze khona kodwa njengani zazi zombhaqanga nabantu abanilalelayo inkenge ngombhaqanga ngiyazi ukuthi ayikho indawo ongabekwana khona amabala kodwa mufika nombono njengomuntu abamlalelayo iningi labo
niye nibuke engikhala ngayo ukuthi yazi uma uqhamuka nende yabona nje umuntu mekhipha wakhipha ingoma yipiano yini wayikhipha mase qedwe ikhipha wayipublish wenza yonke into abuye back eze ku Facebook nabo TikTok bezoyenza ibe uvanzi bebangesicefe abantu abaphezulu ibona abayibuyela bezela bezothi yini le hayibo hloboni lomculo lo bebheka ukuthi oh hayibo ubhaqanga sebeyihlalela bodwa ukuthi niyayibona into ethize ibuya ngamandla kanjani yebo ngani nge-social media ngamandla e-social media lapha kuneyingane ekuthiwa ama-influencer kunabantu abapromote ingoma so uma nizenza lezi zinto nizenza yini enihambisela kubantu niyeke indaba yemsakazo ngoba khona lencindi zokhala ngayo ukuthi ikhona iyanilimaza so lokhu ngifisa ukuthola ukuthi kukhona nohlelo enike nalwenza mayelana nalokhu ngiyayibona imsasa sengifisa lokho engikubeka ukuthi uhlelo lwakho ningena lizama yini njengoba kade ngikutshela nje ekuqaleni ngithi ngeza 160,000 viewers yeah in 24 hours uzoba la ukuthi ubuzi ngikutsheleyo Tsamele maphoso mina ngikutsheleyo understand le yakho yeah sengisho lo abantu ukuthi wena lolwazi uyandlulisa kubafowethu niyabona ukuthi ngakenza into enjani niyayibona ukuthi njani so ake nisondeleni ke sizame ukuthi umuntu umekhiphile ke senze uhlelo lokuthi siphike ingoma esiyibona ngoba yonke album wayenze be-10 kodwa khona ingoma oyizwa ukuthi le iyabhutshuka kile ingayibhutshukela yes so uhlelo njalo nake naliveza yena ukuthi cha bafowethu ake nistickeni la no into asuke yakhona la isuke yenzeka amaciko asuka asiphazamisa angenelele empini yethu lesiyilo sathi silwa izimpi zawo ukuthi aphume ehlathini alwa izimpi zawo ukuthi enze imali yona ngathi yabo ngesikhathi esiphazamisa amaciko awasiphazamisi ke mahala ayakhuluma ayenza angena ngakubantu abathize then iyonakala yonke ke lonto leyo manje kwagcina sekune communication breakdown enzima kabi phakathi kwamaciko nabalandeli nabasakazi yabo ngoba into engangibatshele yona mina ngangithi nina ngicela nibuyele ngemva kwami mina ngizoba ngaphambili kwami mina ngeke bangivale mina ngoba ngicula mina ngizobatshela indaba zabo nje kuphela baphatheke kabi uyabo khona lento ukuthi umuntu uma umtshela indaba zakhe afuna ukuprovela ukuthi ayikho lento isho ngesikhathi ekuprovela then seyiyalunga ke lento bokhala ngayo bebe nomkhuba ukuthi bafake ingoma eyodwa kwi-LP yengoma ezo10 sabiza emhlanganweni safika sayikhuluma leyo nto sayichaza yonke into abayenzayo bazidedela zingena zonke manje zingena zonke manje bona babona abaculi babona ingoma zabo zidlala abayazi into esasibambile impi nenkulumo mpikiswane sabana abayazi nokuthi kwayona leyo mpi ayisukaphi abayazi bona babheka wena ulwa nesiteshi somsakazo abazi ukuthi kwesinye isikhathi isiteshi asatshelwanga manje akusewena ocela umhlangano nesiteshi sekuyisiteshi esibizile ngoba sithunywa abaphathi baso ngoba usakhuluma nesiteshi so waqeda nesiteshi wazwaya kubaphathi so sekwabaphathi abalungisa njalo lungisana bese kuqhamuka umculo azongenelela azophazamisa yonke leyo muthi leyo ngesikhathi eyiphazamisa nawe ugcine sokukhuluma amagama angehli kahle ngesikhathi amagama wakhuluma angehli kahle vele kuxoveke yonke into bese kunikeze lo muntu oxova izinto iplatform yokuthi athi sengizaphinde ngubulale kahle ke manje umbhaqe ngoba abasenamuntu ozobakhulumela ngoba usonakele emoyeni lo ngeke sakwazi ukubakhulumela Chabe uphoswa siyaluzwa udaba vele ke uma singathinta ngento ethinta umculo singakhuluma kushekuseni hayi ngasekuseni kodwa ke bakuphoswa la eyintweni esesikhulume zonke ngiyayithola ingqikithi yombhaqanga ukuthi kahle kahle yini isikhalo senu yini emfisa yenzeke kodwa ke ngiyafisa khona nanokuthi njengoba sesigoqa bakuphoswa isifundo ongasisho kubantu bomculo wombhaqanga nomuntu nje usafisa ukucula umbhaqanga sithini into engayisho ngathina bathanda umbhaqanga siyathanda umbhaqanga so nina abaculi bawo ningawuyeki culeni ngempela futhi sizonikeza support hayi encane enkulu sonike support so siyacela ukuthi abaculi bombhaqanga abangawuyeki umbhaqanga zikhona ke incelebane ezihluphayo ngeke ngifihle lokho zikhona incelebane ezihluphayo yini
wonke umculi udonsela ngakuyena uyabona umculi vele phela ufuna kuphakama hayi ufuna liphakama igama lakho udonsela ngakuyena mina uma ngilwela ama-artist wonke bese kuqhamuka incelebana ithi uyabheda lo baba ngoba wenza u1 no2 no3 bayilalele leyo artist bayilaleliswa yini basonta ndawona kanti i-artist ifuna abantu abazaphusha yona uma ngingagudluka mina i-artist ifuna kuphusha kayona yodwa kanti mina bengibaphusha bonke yabo mina baphusha bonke mina incelebana ifuna kuphushwa yona so bese kulimale yonke into ke manje yonke igcine seyibulala umculo ke manje wonke ezisathu okuzohola ekutheni kusasa kuthiweni washona ngapi lo wababa amadoda kwase kungcono kusekhona lo wababa ngoba wayebaqonda kuthiwa hayi wavele wathula lo wababa noma wajoyina olunye uhlobo lomculo wahamba woziphicapisela lona waphela awona umbhaqa ngawodwa ofile miningi imculo efile so ungawu-identify omunye ofile uhambe ulwela abantu bakhona bakuphathe kahle bona bangakuphathi njengalabo abanencelekana yes Hey, Baba Phoso, ngihlekisa ukuthi incelebani tothi isonta ndawonye. Abasonta bagqoka kanjani lodwa. Yabo, incelebani mayikasho athi ngiyabona lo baba. Unje bathi bona ngambala uqinisile lo baba bengafanele ukukhulume kanje, lo baba bengafanele enze kanje. Kanti phela uma ngabe ukuthi kukhulume nami ngumuntu. Uma khona iphuthe ngilenzile, akabe khona ozongiqonda uzothi indoda. Yabo kufana ukuthi masixabana nawe bese ngithi angisamuntu. Yebo. Sengifaka nomunye umuntu ongangene la. Funa kube khona ozongiqonda ukuthi no lalela lena gama olukhulumila lihle. Usufake nabantu abangangene la. Yeah, then ilungiswe leyo nto leyo. Incelebana igaqela lapho. Ithi uthaka samuntu. Uthaka samuntu. So Baba Phoso utholakala kanjani einkundleni zokuxhumana abantu abafisa ukusondela kuwe abafisa ukuthola lolu lwazi noma abantu abasafisa nje ukuthi besebenzisane nawe utholakala kanjani einkundleni number TikTok WhatsApp ngoba ngiyabona ufundile ku TikTok uyona ngibhizi ngawo ku TikTok ngoba yila nguye ngihlaze khona umculo yeah ku TikTok ngumphumzeni Phoso umphumzeni Phoso yes ngibona nje lapho nje ngagqoke kahle futhi phela ngisishidile sasithomba uyoshare lapho hayi kwakunomcimbi kwakade kushone khona sasisondele naye kakhulu yebo indodakazi kaBaba uMike ubaba uMike lo olamana noNqamalala lo washona uNqamalala eboshiwe yebo ngesikhathi kumenyezela ukuthi uzokhishwa emncane kamfwa kwashona indodakazi kaMike osukhipha unyawo qoka ke phela ke nami ke i-feelings awumuntu vele uNqamalala siyazana naye kodwa nje kufuneka ecace so uzobona ke lapha yakhe nansi insizwa then naku Instagram ngikhona hayibo as Mpuphoso X Mpuphoso X ngikhona angikho ke busy ku X hey manje angikho busy lapho then ke ikupho okunye lezokuxhumana Facebook ngimningi kakhulu ke lapho ke nginephage lami lagcina livaliwe nje lalidila ngomculo yebo nakho uphoso nakhona ngumphumzeni Siphoso yebo yes akukho la ngekho khona inamba yocingo yami it's 082 470 8118 bese ke ngibonga ama-artist ami ke akambhaqanga akhiphile sibonge maningi akhiphile Fix the Scorpion bakhiphile Vusi Ngcobo bakhiphile bakhiphile impela nje futhi bashaya into ecoke impela ephezulu yezwakala Soul Brothers ikhiphile isiqophelo umlando ku Soul Brothers ikhiphe yaziyasebenzisa ibhibhelo kaBaba uDavid Masondo ingoma ezazisale kuBaba Masondo so sithi nje kubona keep it up bafowethu umsebenzi siyawuthanda muhle kakhulu siyabonga kakhulu Baba Phoso bafowethu niyazi ukuthi okwenu bese nilethele isiqephu ukusubscribe uhlale nathi thina sihlale nawe sikulethele into ezimnandi leyo mbona Solundi sithi ke siyanthanda tanko